Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment, and share. Here's a new video for today. Enjoy. Sekugwazwe kwalinyazwa kabi umhlengikazi kwaphinde kwagwazana neziguli emtholampilo kwaMshu ePoli. Njengamanje kubeka ukuthi akwenzeki lutho ngenxa yombhikisho oqhubekayo. Umphakathi ubhizi uyayixoba. Iziguli ke kubeka ukuthi sesicwele phandle azikwazi nokuthola ngisho usizo kanye ke nemishanguzo yazo. Akwazi ukuthi yini imbangela yombhikisho lo osaqhubeka kuwona lo mtholampilo. Abantu ke bamakaze kakhulu lesigameke sithe senzeka kuwona umtholampilo. Bafethu ngizofisa ukwazi ukuphala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina njengentatheli ka-YouTube sengiphuma kanje ungibambeke evidweni elandelayo.